business ethu phambili. Athi ke white monopoly capital party. Athi ke white monopoly capital party. Phambili ngama business ethu phambili. Phambili ngama business ethu Oh, comrade. Hey, wena. Kanti wena futhi. Hey, uzwa kanjani wena? Ayisakutshela wena ukuthi asifune nina bosomabhizinisi bangaphandle ukunizela kwamanje. Hayi bafowethu, kuyinto lenkululeko lento bafowethu. Umuntu usebenza noma lalela. Ithini obusinessman balana man? ngiqashiwe bafowethu, ngiyasebenza, ngisebenzela izingane zami bona. Unenkani wena? Uma kuwukuthi ufuna ukudlula la, uzosikanda sonke nje basila ngale motane yakho, angizwa? Hey, sekwane. Makashawe. Bopha. Hayi Mthembu. Ngiyabona lo mzabalazo lo. Umzabalazo okuthula lo. Uma ukuthi inhliziyo zenu zihluthukile ngaphakathi. Xolani. Ngithi xolani. Yabona wena. Wena kuyokusiza ukuthi uphenduke uye la uvela ngakhona, yangizwa? Uma ngabe ucabanga wena ukuthi kulomgaqo ngala uzodlula ngala, udlule ngale nemigaqo esezantsi, le ngemuva. Sivalileke nakhona. Siyonke indawo. Gabi. Hey, yini ufuna ukuzona uzosijoyina yini? Hayi phela singayijabulela isupport yakho. Ngempela? Hayi phela indaba ezinhle lezo. Awu. Ayazini ngiyakukweleta kana. Indaba singenzi kanje. Ngothanda nje mina ngikhiphe nje sambe sodlidina. Yeah. Ngiphethe indaba ezinhle la. Hayi. Embelasi. Yazi mamadala. Uthe hayi uyavuma ukuthi ke umyeni wakhe ahambe yolala lapha emakhazeni akho. Awulabuyisa. Mondli. Sangano umuntu wonke lo nozala. Mondli kodwa yini? Ngenelwe yini? Ngaba ngikhuze kangaka. Ngikhuze kangaka ukuthi asikho istrike kumele usenze singekho emthethweni. Imasiphola amalungelo ethu lana. Amalungelo engingcolisa imigwaqo kanje. Yazini imfana kethu soboshiwe. Indaba ungahambi uyobopha igebe ngile ngaphandle. Uzobophana nathi la. Yonke lento uzokhuluma phambili. Hayibo wemoya. Uzoyisola mfana. Uzoyisola lenza umsebenzi wakho. Nelungelo lokuthula ungasho lutho. Yonke into ozoyisho izosetshenziswa against wena kwenkantolo yomthetho. Manje man, sesangibopha nezingane zesikole manje. Zonke phakathi angithi niba ngumsindo lana Moshi Strat. Mondli. Yabona lento yenzayo. Yabona lento yenzayo Mondli. Yonke into uzokhuluma phambili. Uzoyisola Mondli. Sanibona. Wena wonke Kapsile. Wena wonke Kapsile ungiphoqile ngalabangani baqhabanga. Siyabona ke manje Kapsile. Ungenwe yini umphokela ukuthi asebenze nokuqhabanga nalabo guluva bakhe? Labo sabogoluva balwela amalungelo lapho. Bavimbe yonke imigwaqo, bahlukumeza nomphakathi. Ubakhuluma kanjani abantu abanjalo? Mrs M, ngiyazi ukuthi kunzima. Kodwa ngicela ukuthembisa ukuthi uqhabanga nabangani bakhe bazophuma and lo mncwabo uzoqhubeka esibani. Uma ngahle umyeni wami engamlethi ngesikhathi. Angeke ngikwazi na Kapsile ukuhlehlisa umncwabo. Ngezokwenzeka into ezokwenzeka, somele sithole any funeral parlor around la kwamasho. Ngifuna amakhaza athandwe yimina. Hayi labo qhibqho abala kwamasho. Heke. Kuzoba inkinga ke lokho. Oqhabanga abadlali. Abadlali bazibayivumela yonke lonto. Uchaza ukuthi mina ngeke ngikwazi ungcwaba umyeni wami ngenxa lokuqhabanga. They mean business Mrs M labantu abasabulutho. Ungayivumela kanjani into enjalo?
labantu benza into ekhoze right. Icabanga indlento bakwethu. Inengqondo. Why thabe bamnyama sithanda ukuhlupheka? Why singafuna ukusizana? Uma ngabe sisebenzisa amabhizinisi abantu abamnyama wonke umuntu okwathi abe nemali. Kufanele siyenze nje ukuthi sibe imbumba, stick together. Kunjalo. Qinisile lapha. Njani? Ngiyaphila njani? Ngcono. Awuze. Aswele mbomothe uqabanga le. Yazi la muntu uyisilinga empilweni yami. Yazi ngizwile ngokuboshwa kwakhe. Ya, kodwa bekufanele ukuthi sithela amanzi nje emhlane wodada. Ijaji izomdedela ngewoning. Hawu. Yazi thina sami ngifisa ngazathi ngaba nobufakazi obuphathekayo obuzokwazi ukuthi umbophe abolele ejele. Okay, so one. Ngifuna uthule ngoba ngiyazi waqala ukukhuluma ngokuqhabanga ngizothula. Okay, yazi ngizothula. Ngeke ngisakhuluma ngokuqabanga. Ngoba manje uzoveta nangifaka kwezinye ingqondo. Ngithi yazi ukuthi ingqondo azisebenzele kwamanje. Safastile nje. Manje lokho kuchaza ukuthini? Chaza ukuthi asikwazi nokulala. No, why office? Kanti into yakho izothatha isikhathi singanani? 3 days. 3 days. Ukuthi ngithi ngisengathembisa uzekhethelo so angifuna ukumphoqa. Nozakhethelo futhi. Ngiyabona. Yabonga sithanda sami ukuthi understand. Cela uneze hour nje ngihambe ngiyothandaza mangibuya sohlala sokuthi sibuke imovie. Njamani. Bengicela uxolisa kakhulu baba ukuthi ngiphathise kohlanye eqaleni. Hayi. Akunankinga mngam. Sondela uze la uzothola intethelelo. Iza wena. Yabona usulana ke manje ungalibuza idlozi lakho ukuthi ubani phakathi kwenu nobabili uzongizalela indodana. Imina phela lo baba kuyaziwa ngidisho nokubuza. Phela lo munye imfazi wakho baba akafuna ukulimaza ifika yakhe manje ke. Cha. Usevumile ke manje ukuthi uzongizalela. Yabona ke omabili amakhosikazi ami azongizalela izingane. Yabona? Oh. Ukusukela manini manje uLindo usefuna ukuba nengane baba. Usevumile manje phela. Yabona lento le yoba mnandi kakhulu la ekhaya namhlanje ngilala nawe mamlambo. Sasa ngilala noMancoko. Yabona? Ngiyahlonipha nje baba ngicela ukubuza. Uba ubona kumbono omuhle kodwa ukuthi Lindo abe nengane. Esengisho phela ngithi ngoba usomabhizinisi baba ubhizi kakhulu. Uzothatha isikhathi sokukhulisa ingane. Awuboni baba ukuthi leyo ngane leyo yogcina isikhuliswa auntie nje. Cha. Awufune auntie ozokhulisa ingane yami nikhona nina ngamakhosikazi ami nibabili. Lalela omunye mayengekho omunye uzayikhulisa ingane yabona? Kusho ukuthi mina no baba. Le ngane senhlanhleni enkulu kakhulu. Lalela uMancoko uzomfundisa ngebusiness wena ngapha uzomfundisa ngeBhayibheli nangesintu sakithi yabona?